Sibonga uNkulunkulu ngalesikhathi asiphe sona kulolu suku uba sizoqhubeka ngezifundo zokuqala zamaKristu zenzelwe abazalwane abasanda kwenezelwa endlini yeNkosi. Namhlanje ke siku lesson number 13, isifundo number 13 la sibuka khona isihloko esithi Ngimelwe, ukwenzani ukuze ngisindiswe. Ngimelwe ukwenzani ukuze ngisindiswe. Lo mbuzo ubalekile kunayo yonke eyake yabuzwa ngabantu. Ngoba uphathelene nokuthi uyalichitha kuphi iphakade lakho. So lo mbuzo umqoka kakhulu ukuthi umuntu njengoba ephila emhlabeni azibuze wona, ngoba sibonile izifundile ezedlula ukuthi umuntu ubhekane nenkinga yesono. Isono simehlukanisa noNkulunkulu. Sifundile ezwini leNkosi ukuthi isono siletha ukufa. Masifuna incwadi lapha yabaseRoma 6 verse 23 sikubonile ukuthi umphumela wesono ukufa. Namhlanje ke sizobuka ke ukuthi umuntu ukuze asindiswe fanele enze njani, ukuze aphulukiswe ezonweni fanele enze njani. Sibonile futhi kwisifundo lesi-12 la sibone khona ukuthi ubani ongakwazi ukusindisa umuntu na. Siye sathola ukuthi uyedwa kuphela esinikezwe noma uNkulunkulu asinikezene ukuba sikwazi ukuba sisindiswe, uJesu Kristu. Weza emhlabeni ukuba azofela mina nawe. So uKristu ke masifuna incwadi kaMathewu chapter 1 verse 21, uma lapha ingelosi ibonisa la uJosefa ukuthi mayithi lapha ku verse 21 uMaria uza kuzala indodana, uyiqambe igama lokuba uJesu, ngoba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Siye sathola ke lapho ukuthi uKristu uyena uNkulunkulu amthumile emhlabeni ukuba azofela, azosindisa thina ezonweni zethu. Esikutholile la kule ncwadi kaMathewu 1 verse 21 okunye ukuthi singabakaKristu, okusho ukuthi umuntu wadala uKristu. Siyathola ke encwadini kaJohn chapter 1 verse 1 la uJohn ethi khona ulizwi waye kuNkulunkulu, eqaleni ulizwi waye kuNkulunkulu, ulizwi waye kuNkulunkulu. Esikutholayo futhi lapho ukuthi ku verse 14 lapho kuJohn chapter 1 ukuthi ulizwi wehla wafika wambatha inyama. Athi ke uJohn wambatha inyama wafana njengathi, sabona umusa wakhe, sabona iqiniso livela kuyena. So okusho ukuthi uKristu Jesu ke uyena esinikeziwe ongumsindisi wethu. Akekho fanele, akekho futhi ongaba namandla okusindisa umuntu, ngoba uKristu kuphela owanqoba ukufa. So waphinde wanqoba futhi nesono. Akazange aone esemhlabeni ephile iminyaka efundisa abafundi bakhe, akazange angene esonweni uKristu aze afike nasesiphambanweni, okusibonisayo ukuthi uNkulunkulu ubuya kuNkulunkulu. So kufanele ke sithembe lokho akushoyo esifanele ukuba simthobele kukho. So ke singena kule sihloko ke ngoba izwi leNkosi la kuNyusameni liveza ngokusobala ukuthi insindiso ayiveli ngomunye ngaphandle kwegama likaKristu Jesu sinikezelwe, noma ufuna incwadi ezenzo 4 verse 12. So insindiso itholakala kuphela kuKristu Jesu. So kufanele silalele yena ke, sizwe yena, uyena efanele simlalele. Ngoba ufunda incwadi amaHebheru chapter 1 verse 1 and 2 ibonisa lapho ukuthi uNkulunkulu endulo wayekhuluma ngezikhathi ezahlukahlukene, ekhuluma kokhokho, ekhuluma ngokhokho ngezikhathi ezahlukahlukene. Manje ke kwisikhathi sokugcina, isikhathi sobuKristu or the Christian age, uNkulunkulu usekhuluma kithina ngendodana yakhe, futhi ayimisa ukuba ibe indlalifa, futhi adala ngayo izwe. Esikubonayo kule ncwadi ukuthi uNkulunkulu manje isikhathi samanje usekhuluma ngoKristu Jesu. Akekho omunye umuntu ke ongathi ukhulumela uNkulunkulu ngaphandle kaKristu Jesu. So uma sithobele uKristu Jesu ke noma silayela uJesu,
kulokho akushoyo, ila insindiso yethu izovela khona. So uyena-ke uyiphethe insindiso yethu. Sizothinta-ke amazwi la kuMark 16 verse 15 to 16. Sithinte futhi nencwadi yezenzo 16 verse 30. La sizobuka kakhulu kule incwadi ezimbili ngoba incwadi le yezenzo 16 verse 30 yiyo lephethe umbuzo owabuzwa umgcini ziboshwa la endaweni yase Philippi uma uPaula eshumayela khona. Kutholakala khona lo mgcini ziboshwa esezibona ukuthi usesonweni. uPaula usebuza-ke oPaula noSila ukuthi fanele enze njani na ukuba enze njani asindiswe. Incwadi yezenzo 16 verse 30 soyifunda. Soqala-ke la incwadi kaMark 16 verse 15 to 16 ngoba amazwi la esingathi amazwi okugcina uKristu ayewabeka kubafundi bakhe ngaphambi kuba abuyele kuBaba ezulwini. Utholakala la uKristu ebayala, ebanikeza umyalelo. Abanye uma bekhuluma ngale ndaba baye bathi it's a great commission. Umsebenzi omkhulu la owunikeza abafundi bakaJesu Kristu la ngalesikhathi, specifically abafundi abawu-12 la, the apostles. Kutholakala la uKristu ke ebathuma ukuba baye ezweni lonke. Nawe-ke usethe waphenduka ngoba umntwana kaNkulunkulu uNkulunkulu unikeziwe lo mthwalo, unikeziwe lo myalelo ngoba lesi sifundo mayelana nokuthi bashumayele ivangeli akuzange kuphela kubapostoli. Umsebenzi wawo wonke umuntu owumKristu, wonke umuntu othe walandela uJesu Kristu, umsebenzi ukuba sishumayele ivangeli. So-ke uma evuka-ke kwabafileyo-ke uJesu Kristu, njengoba sikhulumile ukuthi uyena efanele simlalele, uyena efanele simuzwe ngoba uyena ophethe uhlelo ensindiso, uyena ophethe indlela ukuba mina nawe sisindiswe ezonweni zethu. Uthi-ke la mayivuka abafileyo uKristu la kuMark 16 uverse 15 to 16 uthi-ke wayesethi kubo, hambani ezweni lonke nishumayele ivangeli kuwo konke okudaliweyo. Okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa, kepha ongakholwayo uyakulahlwa. So-ke siyathola ukuthi uKristu uma evuka abafileyo uyabayalela abafundi bakhe. Inkulumo le ebeyikhuluma nabo useyabayala ukuthi mabahambe baye ezweni lonke, okusho ukuthi umhlaba wonke selizoshunyayela ivangeli. Phela ngesikhathi samandulo uNkulunkulu wayehamba noIsrayeli, isizwe lesi uNkulunkulu ayesikhethile sukela uNkulunkulu ethembisa kuAbraham, siyavela isizwe siba khona uIsrayeli, siba nendawo yaso, siyakhula, siba namakhosi. Noma bengazange bathembeke endleleni, uNkulunkulu ngokuthembisa kwakhe akwenza sukela koAbraham wahamba isizwe okuIsrayeli. Sithola ukuthi manje-ke ngoKristu Jesu indaba yokuba uNkulunkulu abuyisane nabantu, yokuba uNkulunkulu asizuze, sithola ukuthi itholakala kuKristu Jesu. Uthi uKristu-ke makushunyelwe ivangeli ezweni lonke, umhlaba wonke. Asakhulumi-ke manje uIsrayeli. uNkulunkulu akasezi ukuba noIsrayeli kuphela, usefuna ukuthi abuyisane nabo bonke abantu. Inkinga ikuphi na? Isesonweni. Phela mayethi mabahambe baye ezweni lonke bashumayele ivangeli konke okudaliweyo, okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa, kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Leli gama ukusindiswa okukhulunywa ngakho la ukusindiswa ezonweni, ukuhlengwa engozini ebikhona. Sibonile lapha ezifundweni ezedlule sibonisa ngomphumela wesono ukuthi umphumela wesono kungukufa, ukuhlukana noNkulunkulu, ukulahlwa esihogweni, ingunaphakade. So-ke makuthiwa umuntu usindisiwe-ke ezonweni, uhlengiwe engozini ebikhona ebidalwa yisono. So-ke sibona ukuthi uKristu ubeka la indlela ukuba umuntu asindiswe. Imqoka lento esifunda la ngoba uKristu osiyalelayo ukuba sikwenze lokhu. Noma abafundi bakhe la mayikhuluma nabo bahambe bayokwenza lokho. Bashumayele ivangeli, okholwayo kusho ozolalela azwe, okholwa yili ivangeli abhabhadiswe useyosindiswa
uNkulunkulu. So ke sibuka ke la ukuthi uhlelo lukaNkulunkulu uNkulunkulu libeke lusimpula lokho difficult. uNkulunkulu uhlela ukuthi umuntu makezwe ivangeli, makakholwe yivangeli. So ke simele ukuba sikholwe izwi likaNkulunkulu. Simele ukuba silizwe. So istep sokuqala ukuba umuntu asindiswe fanele ezwe ngevangeli, fanele ezwe ngezwi leqiniso. Uma ekhuluma la uPaul kubazane base Efesu, ake sifunde lencwadi, labazane balamukela ivangeli. Kodwa uyabakhumbuza ke la uPaul ukuthi nabo balizwa izwi leqiniso, balizwa ivangeli mhla lishunyelwa kubona. Ephesians chapter 1 sizofunda la uverse 13. Kuye nani esenizwile izwi leqiniso, ivangeli lokusindiswa kwenu, enakholwa nguye futhi nani nabekwa uphawu olungumoya ongcwele wesithembiso. So uPaul mababhayela abazalwane uyabakhumbuza okwenzeka kubona. Laba abazalwane benze njani? Balizwa izwi leqiniso, balizwa ivangeli lokusindiswa kwabo noma kwethu. So leli ivangeli ke limele lishunyelwe liletha ini? Insindiso. Sithola ukuthi ke abantu kufanele balalele noma bezwe ivangeli, bathole ivangeli, bashunyezwe ivangeli. Indlela uNkulunkulu ahlele ngayo kuba umuntu asindiswe ukuthi uNkulunkulu uthume abafundi bakhe, uthume ingceku zakhe uba zishumayele ivangeli umhlaba wonke. Okusho ukuthi kubo bonke abantu, akusakhethiwe manje ukuthi umJuda noma umGreki noma umZulu noma umSuthu, bonke abantu emhlabeni ivangeli kufanele lifinyele kubona, ngoba yiyo indlela yokusindisa umuntu, ayikho enye. Uma ekhuluma ngale ndaba uPaul yevangeli uthi akanamahloni ngevangeli. Uma ekhuluma nabazane baseRoma nabo ebakhumbuza ukubaleka kwevangeli, ukuthi ivangeli letheni. Sibone la incwadi yabase-Efesu ukuthi leli vangeli liletha insindiso, liyisa ensindisweni. Ngamanye amazwi, ngaphandle kwevangeli ayikho indaba ukuthi umuntu uzosindiswa ezonweni. Alikho ikhambi lesono ngaphandle kuba kube khona ivangeli likaKristu Jesu. Uthi uPaul uma ekhuluma nabazane baseRoma chapter 1 uverse 16 la, uthi ngokuba anginamahloni ngevangeli, ngokuba lingamandla kaNkulunkulu kube insindiso kulo nalo okholwayo, kumJuda kuqala nakumGreki. uPaul ubonisa la ukuthi njengoba enganamahloni ngevangeli, isizathu salokho ukuthi ingenxa ukuthi leli ivangeli lingamandla, indlela uNkulunkulu ayisebenzisayo ukusindisa umuntu. So ivangeli ke lingamandla kaNkulunkulu okusindisa umuntu. Yindlela uNkulunkulu ayisebenzisayo yokubuyisa umuntu kuyena, yokusindisa umuntu ezonweni, yokuhlangula umuntu ezonweni. Sibone lapha encwadini kaJohn 3 uverse 16 ibonisa uthando lukaNkulunkulu. Uthi lapha umbhali, uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilona loyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuyingunaphakade. Sibona uthando lukaNkulunkulu ukuthi ulethe uKristu Jesu, ulethena ukuthi kube uyena ozesindisa umuntu ezonweni. Sithola ukuthi ke leli vangeli lakhe kuKristu Jesu lingamandla kaNkulunkulu ukusindisa umuntu. So ukuze wena usindiswe, ukuze wena izisusi zono zakho kufanele ukulamukele livangeli, ukholwe yilo. Singakaqhubeki kuhle mhlambe siqonde ukuthi lile livangeli, ngoba emhlabeni kuningi ukukhuluma okukhona mayelana nani nevangeli. Abanye bakhuluma ngokwahlukahlukana kwabo. Sifuna thina ukuthi kube yizwi elisitshela lokho, kube iBhayibheli lisitshela lokho, hayi umuntu. So sihamba thina ngani? Ngezwi. Sihamba ngamazwi kaNkulunkulu, iwona ezosivezela ukuthi uma kuthiwa kukhulunywa ngevangeli kukhulunywa ngani. Leli gama ethi ivangeli noma malihunyushwa kuthiwa indaba ezimnandi, good news. Fanele sibe specific ke ngoba ziningi phela indaba ezimnandi.
Umuntu uma ngithengele ilunch emsebenzini ngathi indaba ezimnandi lezo uma ngitshela. Umuntu uma ethi uzongipha isipho kimina indaba ezimnandi lezo. So sifuna ukuthola ukuthi iziphi indaba ezimnandi la. So incwadi yabaseKorinte 15 uverse 1 to 5 livela kahle leli vangeli lichaze ukuthi uma kuthiwa kukhulunywa ngevangeli elisindisa umuntu elingamandla kaNkulunkulu okusindisa umuntu lokumkhipha ezonweni lokumkhulula ezonweni sikhuluma ngani lini ivangeli yiziphi lezi ndaba ezimnandi esikhuluma ngazo na umuntu afanele akholwe yilo. So ukuze umuntu asindiswe fanele ezwe ivangeli okuyizwi leqiniso akholwe yilo yindlela yokusindiswa. So steps sokuqala fanele ashunyezwe ini ivangeli. uPaul ke uyabakhumbuza abazalwane baseKorinte. Siyabona masifuna lezi incwadi ukuthi sikhuluma ngeindawo ezahlukahlukene eKorinte, eEfeso, eFilippi, sibonisa abantu abahlukahlukene okwathi kwafika ivangeli kubo. Abantu manje abangasiba amaJuda, abantu abezizwe abafana njengawe nami esingasiyo uIsrayeli. Uthi ke lana ku 1 Corinthians 15 verse 1 to 5 kepha bazalwane ngiyanikhumbuza ivangeli enganishumayeza lona nenalamukelayo nenimikulo nenisindiswa ngalo nxa nibambelela ezwini enganishumayeza lona uma kambe ukukholwa kwenu kungabanga yize ngokuba okuqala nganinika lokho engakwamukela nami ukuthi uKristu wafa ngenxa yezono zethu njengokomibhalo nokuthi wembelwa nokuthi wavuswa kwabafileyo ngosuku lwesithathu njengomibhalo nokuthi wabonwa nguKefasi wayesebona ngabayishumi nambili. uPaul useyaliveza leli vangeli esikhuluma ngalo. Useyiveza lezi ndaba ezimnandi esikhuluma ngazo ezisiza umphefumulo wethu. Uthi la kepha bazalwane ngiyanikhumbuza i-reminder into eyenzeka kubo labazalwane mhla bethola ivangeli. Uthi uPaul walishumayela leli vangeli kubona futhi balamukela abazalwane. Futhi uthi uPaul esisindiswa ngalo. So uma sibambelela kuleli vangeli sithola insindiso. Useyaqhubeka ke eliveza leli vangeli. Uthi ku verse 3 ngokuba okuqala nganinika lokho engakwamukela nami ukuthi uKristu wafa ngenxa yezono zethu njengokomibhalo nokuthi wembelwa nokuthi wavuswa kwabafileyo ngosuku lwesithathu njengokusho kwani kwemibhalo. Imibhalo yayikhulumile ukuthi uKristu uzoza emhlabeni afela abantu ukufa kungamnqoba akunqoba ukufa yena uKristu avuke umzimba wakhe ungaboni ukubola. Mawufuna incwadi yaMahubo chapter 16 verse 10 uma lapho uDavid ekhuluma ngoKristu uyaveza ukuthi inyama yakhe ngeke ibone ukubola. So sibona ke ngoKristu ke la ukuthi ukufa wakunqoba. Yizo ke indaba ezimnandi lezo ukuthi uKristu wafa ngenxa yezono zobani zethu. Sibona lapho kuJohn 3 verse 16 ukuthi wafa waba umhlatshelo ngenxa yezono zobani zethu. So point number 1 zimnandi lezi ndaba kimina nawe ngenxa yani na ukuthi uKristu wafa efela mina. Kusho ukuthi wakufanele kuJesuswe mina. Kusho wakufanele kulahlwe mina. Kwase kuthathwa yena uKristu waba umhlatshelo, waba yisacrifice ukusindisa mina. Angizange ngilinyazwe mina kodwa kulinyazwe mina. Isama ikhuluma ngale ndaba lapho ku Isaiah 53 uma ufunda ku verse 4 uya ku 6 iveza uIsaiah iveza ukuthi uKristu uyohlushwa ngenxa yethu. Azathi ku verse 6 ngemivimbo yakhe siphilisiwe thina. Sibuka ke uthando kaNkulunkulu la ukuthi uKristu wafa ngenxa yethu. Akazange abe nesono, akazange asenze isono, kodwa waye esiphambanweni ngenxa yami nawe ukuze asindise mina. So sibuka ke la ukuthi ke ivangeli liyini liwukufa kaKristu Jesu. Liwukumbelwa nokuvuka kwabafileyo. Yilo ke ivangeli izindaba ezimnandi lezo. Sithola ukuthi ke uKristu futhi wavuka kwabafileyo. Kumnandi kimina ngani na ukuthi uma ngikholiwe kuye uKristu okusho ukuthi nami noma ngizofa enyameni ngoba phela ukufa enyameni kwabo bonke abantu kuzokuvela nami nawe kuzokuvelela. So uma kusivelela ke lokho kufa
na ekugcineni uNkulunkulu mayesegoqa umhlaba ngiyovuka abafileyo. Uma ngivuka abafileyo ngiyovukela ukuphila ongunaphakade njengalo Kristu wavuka abafileyo angaphindanga afe. Baningi abantu phela emhlabeni abathi bavukela abafileyo. Yebo kunjalo naseBhayibhelini kunjalo. Baningi abantu even from the Old Testament abavuka kwabafileyo. Kuyiqiniso lokho. Uyakhumbula noKristu Jesu lapha kuJohn 11 evusa uLazaro wamvusa kwabafileyo. Kuyiqiniso ukuthi bakhona abantu abavuka abafileyo. Into ehlukile ngoKristu nokuvuka kwabafileyo nowabantu akwenzekile ukuthi uKristu uthe yena mayivuka abafileyo akazange afe, akazange aphinda kunuke ini ukufa. Bonke labantu esikhuluma ngabo Lazaro baphinde bafa, baphinde bakutaste ukufa. Yingakho ke sikholwa kuKristu Jesu. Sinaleyo ntokozo, sinaleyo njabulo ngoba uma sifa yebo enyameni kuyothi ekugcineni uNkulunkulu asivuse bese masivuka sifana noKristu Jesu ongazange aphinde futhi akunuka ukufa. So senzele umuso omkhulu kangaka ukuze mina nawe sithole insindiso, sithole ukuphila engunaphakade. Yingakho leli vangeli kuthiwa yindaba ezimnandi. Ngoba ngenzele umusa khona ongifela uKristu Jesu. Wasenginika isipho sani sokuphila engunaphakade. Uma nje ngikholwa kuye, kune condition phela. Fanele ngikholwe, ngithobele lokho azokusho. So ke siyathola ukuthi ke ivangeli liyindaba ezimnandi. Lile ndaba uNkulunkulu ayishilo. Asiye kule ncwadi ke ngikhulume ngayo yomgciniziboshwa la uncwadi yezenzo uchapter 16 oPaul noSilas bayithola besejele ngenxa yokwenza umsebenzi omuhle eFilipi. Belapha ejele bayakhuleka, bekhuleka nje umgciniziboshwa lo indoda ephethe le ndawo oPaul abayashuma bayakhuleka bayahuba. Kutholakala uNkulunkulu wenza isimangaliso la uzamazamisa umhlaba, kwenzakalani kuvuleka iminyango, kuvuleka labantu ababeboshwe khona. Lo mnini noma umphathi waleli jele umgciniziboshwa esethukile ukuthi nazi iboshwa seyibaleka usehosha inkemba ufuna ukuzibulala. Izathu salokho ukuthi phela unabaphathi useyophendula thini uma kutholakala ukuthi naba abantu baphumile bonke ejele. Kuthi hayi unamanga, ayizange yenzeke lento okhulume ngayo ukuthi kube khona ukuzamazama kumhlaba, uwe nje wenze kanjalo. So kutholakala uma ekhipha lenkembe ethi uyazibulela uPaul uphakamisa izwi uthi ungakwenzi lokho ngoba sonke sekhona sesengaphakathi la ejele. So ngalobo busuku ke uma ufunda uverse 29 Acts 16 verse 29 wayesebiza izibani wagijima phakathi ethuthumela wawa phansi phambi kukaPaul noSila wabakhiphela ngaphandle wathi makhosi ngimelwe ukwenzani ukuba ngisindiswe nawo umbuzo okufanele mina nawe sizibuze wona ngoba umbuzo obalekile ukuze mina ngisinde esonweni fanele ngithole ukuthi uNkulunkulu uthe ngisindiswa kanjani. Siyathola ukuthi uPaula mabemphendula bakhuluma lento uKristu ayishilo ayiyayile lapha kuncwadi kaMark 16 verse 15 to 16 esikhulumile ukuthi makushunyele ivangeli, makukhulunywe indaba kaKristu Jesu ukuthi wafa, makukhulume ngevangeli. Umuntu mayikholwa lo vangeli makenze njani? Makabhabhadiswe. Sizothola ke masifunda la siyezansi ukuthi kwenzeka lokho. Abafundi bakaKristu Jesu kakhulukazi abapostoli abalenzanga iphutha ukuthi uma umuntu bamshumayeza ivangeli bangambhabhadisi, bangamcwelisi emanzini amaningi. Ungayifuna le ndaba from ku-Acts 2 uze ufike ekugcineni lapha ku-Acts 28 njalo makushunyayela ivangeli umuntu uma ekholwa ivangeli njengalo Kristu ayiyalile bathobela abapostoli benza kanjalo. Umuntu uma ekholwa ivangeli fanele abhabhadiswe. Sinabantu namhlanje abathi umbhabhadiso ubalekile. Izwi leNkosi libonisa ukuthi ubalekile. Sizobona la ukuthi ngalobo busuku bekholiwe ivangeli lomgciniziboshwa nomuzi wakhe, ngalobo busuku babhabhadiswa. Sizofunda ke from verse 31 sigcinela ku verse 34. Bona bathi mase bemphendula lomgciniziboshwa, uPaul uphendula umgciniziboshwa la
Uthi bona bathi kholwa iNkosi uJesu ikhona uza kusindiswa wena nendlu yakho. Base bemshumayeza izwi likaNkulunkulu yena nabo bonke abesendlini yakhe. Wabathatha ngaleso sikhathi sasebusuku wabageza imivimbo wababhabhadisa khona lapho yena nabo bonke abakhe. Siyathola ukuthi ngalobo busuku babhabhadiswa laba bamukela ivangeli. Yilo umgciniziboshwa kanye nomuzi wakhe bakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, bakholwa uJesu Kristu wafela bona, balamukela ivangeli. Sithola ukuthi uma kushunyelwa ivangeli fanele abantu belikholwa yilo fanele babhabhadiswe. Sithola ukuthi futhi uma umuntu ebhabhadiswa uma umuntu eshunywa izivangeli ngaphambi kuba babhabhadiswe fanele ukubenze njani? Azimisele ukuphenduka, ashiye isono. Phela leli gama elithi ukuphenduka ukusho ukuthi ubuya kuleya direction ethile, usuhamba opposite kuleyo direction, usushintshile. Uyabona? So umuntu ubehamba ngesono ekubhujisweni, manje umuntu mayise kuthiwa uphendukile, usekholwa kuJesu Kristu, uyashiya isono, akasahambi ngesono, usekuphileni okungunaphakade. Sithola ukuthi ke la ivangeli liletha ini ukuthi umuntu azibuke ngaphakathi, azibone ukuthi uyisoni khona umfele, bese yayimisela ukuthi ashiye isono. UmKristu uyashiya isono. Abantu abakholwa uKristu Jesu bashiya isono, abahambi naso. ULuka 13:3 uKristu lapho uthi uthi ngiqinisile uma ningaphenduke ezonweni, ningaphenduki nokubhubha nokubhubha. So uma abantu bengashiya isono, bengakushiyi ukwenza okubi, ukubhubha kukhona. Uthini ke la uPaul khuluma la uLuka mayiloba futhi la uPaul ukwenye indawo la masifuna lapha kuncwadi yezenzo kuchapter 17 sifunde khona uverse 30 ukuthi uNkulunkulu leli vangeli alihambi nje lodwa, lihamba nani nenkulumo yokuphenduka nendaba ukuthi umuntu ufanele aphenduke ezonweni. Phela ukuze umuntu asindiswe fanele ashiye izono. Mayengayishiya izono ukusindiswa angeke asindiswe ngoba phela akayimiselanga ukushiya lezi zono ebezenza. Ake sifundeke la ezenzo 17 sizofunda la uverse 30. Uthi ke lana ke umbhali ngokuba izikhathi zokungazi wazithalisa uNkulunkulu kodwa kalokhu usememezela kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. Sibuka ukuthi uNkulunkulu uthi ikhathi zokungazi uzinjani uNkulunkulu wazithalisa. So esikhathini sethu sokugcina akekho umuntu ozoya kuNkulunkulu athi bengazi. Akekho umuntu ozothi kuNkulunkulu bengafanelanga ngishiye okubi. uNkulunkulu ubekile ngosuku lokugcina uverse 31 mawufuna njengokuba umisile usuku azakwahlela ngalo izwe ngokulunga komuntu amisile lokho enika bonke ithemba ngokumvusa kwabafileyo. Ngamanye amazwi uNkulunkulu ubeke usuku lwani lokwahlulela la abantu mabezoyihlanisa ukwahlulela bengeke bathi kuNkulunkulu besingazi, bengeke abantu bathi besingaqondi kufanele sishiye okubi. Uthi uNkulunkulu ikhathi zongazi ke uyiqedile, ayisekho. Wonke umuntu kufanele manje njani aphenduke ezonweni. Nawo umusa wensindiso, nawo uthando kaNkulunkulu. uNkulunkulu usinikeza umusa uthi masishiye ini isono bese yasitakula esonweni ngevangeli lakhe. So ke siyathola ukuthi ke kufanele umuntu aphenduke ezonweni. Ekukholweni ivangeli fanele umuntu avume ukuthi uKristu Jesu uyinkosi. Sibonile la ukuthi kuncwadi la ngomphathi weziboshwa la uma esephenduka wakholwa ukuthi uJesu Kristu uyini, uyinkosi. Mawufuna incwadi yabaseRoma 10 verse 9 yakuveza ukuthi kubalekile ukuthi enhlizweni yethu sikholwe yivangeli, sikholwe ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ithi le yancwadi bese kuza ini ukusindiswa.
So uma sivuma ngemlomo yethu, inhliziyo yethu mayivuma ukuthi Jesu Kristu siyakholwa kuyena, iyeza insindiso. Kufanele sivume. So siyabona ukuthi evangeli ukuze umuntu asindise kufanele ezwe ivangeli. Kufanele akholwe ivangeli. Kufanele umuntu ezenjani aphenduke ezonweni zakhe, abhabhadiswe, then bese umuntu njani usindisiwe. Sibonelana kuMark 16:16 ukuthi umuntu fanele aphenduke ezonweni. Ngithanda lencwadi kuba sithinte naye ngoba imqoka. Incwadi yezenzo 2 ngokuqala uma ivangeli lishunyelwa emva koJesu esenyukele ezulwini ebayalile abapostoli nabafundi bakhe ukuthi bahlale eJerusalem ukuze bamukele isiphiwo sikaMoya Ngcwele. Uma esefikile kuMoya Ngcwele la bazoqala khona beshumayela ivangeli. Ngesikhathi ke sePentecost la kuhlangene uIsrayeli balapho babonke nabapostoli baqala ke oPetro bashumayela ivangeli. Bashumayela ivangeli, washumayela uPetro, abantu balizwa ukuthi uKristu lo abamuse esiphambanweni uNkulunkulu menzile uKristu neNkosi. Mawufunda verse 36 Acts 2:36 uthi ke verse 36 ngakho indlu yonke yakwaIsrayeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile iNkosi noKristu Jesu lo enambethela nina esiphambanweni. Uveza ububi babo ababenza amaJuda la ngoba kuhlangene abantu abangama-Israyeli la abangabaJuda ababekhona abanye babo uKristu kuthiwa makahanjwe ayobetha esiphambanweni engenasono. Babenza ukubi phambi kaNkulunkulu, babethi bayaqeda ngoKristu Jesu, kanti babengaqondi ukuthi uhlelo kaNkulunkulu lokusindisa umuntu lolu ukuthi uKristu aye esiphambanweni. Sebekuzwa ke lokhu verse 37, sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda abazalwane, siyakwenza njani na? Uthi uPetro wayesethi, phendukani yilona lo abhabhadiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelwa kwezono zenu. Mawuqhubeka nalencwadi ithi khona kumukeliswa isiphiwo sikaMoya Ngcwele. Siyathola ukuthi ke umuntu uma esekholiwe ivangeli, uma eselamukelile ivangeli, phela ivangeli yamhlaba umuntu enhlizweni ngoba likhuluma ngesono. Masithi uKristu wasifela esiphambanweni, sithinta isono ukuthi wafela mina, ukusho ukuthi kukhona okube ngikwenzile. Nalabo abantu banjani bahlabeka, they are pricked in their hearts. Bese beyabuza njengalokhu umphathi uphethe ibosha lapha kuzenzo 16 esifunde ngayo uthi makhosi ngimelwe ukwenzani ukuba ngenze njani ngisindiswe. Bayabuza ke namaJuda la athi mele senzeni, sesibonile senze ukubi. Na impendulo wena muntu kaNkulunkulu ofuna ukubuyisana noNkulunkulu, uyazibona usesonweni, uyazibona uhambe kabi. Na impendulo ithini impendulo? Kholwa uJesu Kristu, phenduka ezonweni zakho. uPetro wayesethi phendukani. Ivangeli hambisana nani nokuphenduka komuntu. Uyashiya isono, uyasiyeka isono, awusahambi ngesono. Yilona lawa abhabhadiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelwa kwezono. Suthi embhabhadisweni ila izono esuswa khona. Isifundo esilandelayo sizobuka kabanzi ngombhabhadiso, sizohlaziya siubonisa ukuthi umuntu uma engabhabhadisiwe akasindisiwe. Uma umuntu eshile umbhabhadiso ohlele insindiso ulahlekelwe ukuphila okungunaphakade ngoba akasindisiwe futhi usaphila ezonweni, ngoba lencwadi ithi kuwo umbhabhadiso yila umuntu ethethelela izono lezi azenziwe. La kuthiwa khona hayi une-zero debt masikhuluma ngokwemali. Makuthiwa umuntu ukubhayilile, makuthiwa umuntu ucishe zonke izikweletu zakho. Phela ivangeli letha lokho ukuthi konke okube ngikwenziwe kuyascratchwa manje kuthiwa hayi une-zero debt, akukho okukweletayo kuNkulunkulu. Awenzanga okubi kuNkulunkulu. Kuwo yini umbhabhadiso. So embhabhadisweni ila izono isulwa khona. Usuke eqamba amanga kumuntu mayesethi umbhabhadiso awubalekile ohlele insindiso. Ubalekile ngoba uKristu wakubeka. Masifunda incwadi yezenzo 16 verse 15 to 16 ukuthi fanele umuntu ezenjani abhabhadiswe. Masifunda incwadi kaMathewu 28 efanayo nencwadi kaMark 16 verse 15 to 16. Incwadi kaMathewu 28 uma ufunda from verse 18
kuya kuverse 9 ku20 uKristu vela futhi nginikiwe amandla ezulwini nasemhlabeni kanjalo hambani nenze abafundi izizo zonke nibabhabhadise egameni likaYise nelamoya engcwele likaYise nendodana kamoya engcwele bese ethi ku verse 20 nibafundise ukugcina konke enginiyale khona. So uma usuqede ukubhabhadiswa kumele uqonde ukuthi fanele ukufundise konke uKristu lokho akushilo ugcina konke usho ukuthi fanele uqhubeke ezifundisweni zikabani zikaKristu Jesu ukuze insindiso yakho le oyamukelile ngoKristu Jesu ibe secured. Finally esikutholayo ukuthi umuntu osindiswayo uNkulunkulu umbeka endaweni eyodwa. Mawufunda incwadi lesifundayo la mabeqeda labantu ukulamukela ivangeli masifunda uverse 41 ukushumayela kaPetro la kwizenzo 2 uverse 41 uthi ke ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhabhadiswa kwenezelwa ngalo mhla abantu kungathi izinkulungwane ezintathu about 3000 yabantu babhabhadiswa balamukela ivangeli bakholwa bazimisela ukushiya isono bayimisela ukuhamba noKristu banezelwa kuKristu. Masifunda uverse 47 lencwadi uma labafundi bakaKristu Jesu banda abantu besindiswa begezwa izono zabo uverse 47 uthi bemdumisa uNkulunkulu bethandeka kubantu bonke iNkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla abasindiswayo. Siyabona ukuthi umuntu uma eqeda ukusindiswa ephuma empaphatisweni ubeke ebandleni likaKristu uKristu umbeke ebandleni lakhe. Sizobuka isifundo esilandelayo sihlaziye kabandla ukuthi masikhuluma ngebandla likaKristu sikhuluma ngani ibandla likaKristu libona kanjani ngoba maningi phela amasonto asegcwele emhlabeni kodwa uNkulunkulu wakha elilodwa ibandla lokugcina abasindisiweyo. Sizobuka ke isifundo esizayo sibuka lengxenye ngebandla silihlaziye ibandla ukuthi ibandla likaKristu libona kanjani likhonza kanjani ngoba phela yilalo umuntu la njengencwadi kaMathewu 28 verse 20 nibafundise ukugcina konke enginiyale khona. So mase bebese ebandleni ke umuntu uma esesindisiwe esebandleni ufundiswa lapho ukugcina konke uNkulunkulu asiyale khona basikwenze njengoba singamaKristu. Siyambonga uNkulunkulu lesikhathi asiphe sona nethuba asinikeze lona nokusambulela uhlelo insindiso. Sengiyazi namhlanje ukuze mina nawe ukuze ngisindiswe fanele ngizwe ivangeli ngikholwe ivangeli. Ngize njani ngibhabhadiswe ngiphenduka ezonweni ngibhabhadiswe then ke sengisindisiwe uNkulunkulu ngoKristu Jesu yonginezela kuphi ebandleni lakhe. Lo hlelo insindiso yalibona ukuthi alifaki ingane ngoba phela kuthiwa kushunyele ini ivangeli sinabantu namhlanje abantu ababhabhadisa izingane usana umbuzo ukuthi usana linasiphi isono ngoba usana linasi isono. Mawufuna incwadi kaHezekiel chapter 18 uverse 20 ubonisa ngokusobala ukuthi umuntu uyofela isono sakhe ukulunga kumuntu ngoba kwesemahlombe akhe. Indodana ngeke yathwala isono sikaYise noYise ngeke yathwala isono sikabani sendodana. Isono somuntu soba kumuntu ngoba phela isono suweqa umthetho. Mawufuna incwadi kaJohn oqala chapter 3 uverse 4 isono phela suweqa umthetho. Umbuzo ukuthi ingane yenze siphi isono yeqe siphi yeqe umthetho ngoba ingazi lutho nje. Futhi ke ukuze icwilisweke noma ifafazwe ngoba phela manje sekuyafafazwa nakhona kusumbhabhadiso ofundiswa eBhayibheli. Kuthiwa umbhabhadiso umbhabhadisa kanjani umuntu ongakholwanga ivangeli ngoba ngaphambi kuba umuntu abhabhadise kufanele akakholwe ivangeli. Sibone lapho incwadi yakaMark chapter 16 verse 15. Fanele umuntu akholwe ezwe ahlaziye lokho okukhulunywa kuyena abamshumayeza abamyalela ukuthi nali ivangeli. Fanele ahlaziye ukuthi either ngiyalikholwa noma ngilikholwa. So ingane ke ibhabhadiselani ke noma kuthiwa ke ikhona ke ingane izathu sokuthi ize kuthiwe iyabhabhadiswa isiphi ngoba sikho ngoba oqala inasono okwesibili angeke izwe. Umuntu obhabhadiswayo lo okholwa ivangeli
Uma sifuna ukuthi sithokozise uNkulunkulu kufanele sihambe ngeBhayibheli. Uma sizohamba ngokwabantu sizolahleka. Siyambonga uNkulunkulu ngesikhathi asiphe sona. Siqaphela njalo ukuthi izwi leNkosi silenza njengoba linjani linjalo. Uma senze kanjalo sithembekile kuNkulunkulu. Uma sesihamba ngomthetho wabantu ngemfundiso zabantu asathembekanga kuNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi sengathi iNkosi ingaqhubeka inibusisa njalo ngazonke izikhathi. Sengathi iNkosi ingaba